Mina ngangiyigoso ngidlala phambili eqenjini ekuthiwa ikhululeka lasemabheleni. Leli gama likaGcabha ke ngithi mangidlala induku kusho ukuthi induku yami yayingekho clean. Mangithi ayingekho clean umuntu ngangimshaya noma esewile. Yabona inhliziyo ngibuza indlela leyo ubani. So kwaba ukuthi nje ikhanda lalo mfana liyagqaba. Kushuthi bayishintsha abafana leyo into iyinsizwa zathi hayi ulagqaba uthenga nano bhiya kodwa ukudla kokendlini uthenga nano ngithi niyambona umuntu ephethe ethekwini kodwa ukudla kokendlini uthenga nano bhiya kodwa kuke kwaba nokhona ukungashayisani phansi kwakho kwangingaboni ngasolinye phansi kwakho nobahubu wazi wabuya wakhipha iperformance part 2 mangikubula ku-performance part 2 kunebongweni lapho uthi ingoma uzokhombisa abantu ukuthi ingoma kahle kahle eyakho uyakwazi ukuyicula ngisho uwena mhlambe mangathi nje ukuthinta kancane lapho nje mhlambe 1 minute utshela abalaleli ukuthi kahle kahle kakwenzakala noma kakuyi-content kwasa ngibona manje futhi niyayishaya ingoma nihlangane ndawonye mhlambe kakuyi-content ya ukungaboni kwethu-ke ngasolinye kwaba into enjena mina ngifice ubahope la endimeni benothwasa lekhansela bezwana bafike bangithanda bobabili nami ngabakhonza bobabili bathe bese bengasaboni ngasolinye Mfethu abantu bayamazi mfethu ulagxabha kakhulu mfethu endibeni emculo bemazi ngayo ngoba la yithi nje iperformance iyangichaza suka nini madoda le ngoma mfethu iyona engayazi nami ngisawumfanyana nje ngisemncanyana ngimngaka ngithi kambe le ngoma eculo ubani kodwa nangazi ukuthi khona iperformance kodwa ithi uyangichaza sikhuluma ngayi performance echazayo kodwa mina ngichazwa iperformance andima ngabu lokho mhlambe yakwimpucuzeko yabona mhlambe iperformance kaBhuti emncane mase egenda ibhola ligenda kabili kodwa liweke ke yabo ngichaza imbijana right mfethu kunabantu bethu abamaziyo ulagxabha kunomuntu futhi ofisayo ukwazi kangcono ulagxabha ubani igama lakhe ayelethiwe abazali nokuthi ukhulele kuphi usuka kuphi nendawo mawuthi uke wafunde baba emfundweni yakhe ufunde kuziphi izikole kwaphela kuphi please usilandisa kancane ukuthi igama elisilagxabha laqhamuka kanjani ke phela sisuka khona ukuze ngishaya ngempela lagxabha ulagxabha igama lakhe aliqanjwe uma wakhe uSiyanda owasemabheleni emabheleni ke ngemthwaluni ngafunda ngafunda emabangeni aphansi ngafunda esikoleni ekuthiwa ikezizamele ngaphinde ngafunda futhi emabangeni aphansi ngoba ngangihlupha angingisho isikole mina ngoba ngangihlupha yabo ngaphinde ngaya futhi kwesinye emabangeni aphansi futhi khona ekuthiwa ile emabheleni khona isikole nje ekuthiwa emabheleni emabangeni aphezulu ngayofunda esikoleni ekuthiwa eMfimfitha ngasuka eMfimfitha ngasikoleni ekuthiwa eSibongifeka la ngaqeda khona mfowethu kezwakala kakhulu angisazwanga uyithinta leyo ukuthi legama lesilagxabha laqhamuka kanjani yile gxabha ngempela leli gama elagxabha igama engaliqanjwa yinsizwa leliyana angithi mina emculweni noma nje emfaneni bami ngumfana obethanda kakhulu ingoma ngiyayibona lezi ginci ngifike manje ke kodwa nje mina umthetho wami nje ngiyigoso sukela ngisemncane kuze kuzobe manje lento yegoso yokuba igoso ke iyahambiselana nokudlala induku mawunesibindi mawungelona igwala yabona so mina ngangiyigoso ngidlala phambili eqenjini ekuthiwa ikhululeka lasemabheleni elaliqashwa noma ikuphi elaliqashwa uma ngabe kunemicimbi mhlawumbe kunemijado kanje noma umasipala waseMzumbe wenza competition iqembu nje kuyilona laliwina yabona so leli gama likaGcabha ngithi mangidlala induku kusho ukuthi induku yami yayingekho clean mangithi ayingekho clean umuntu ngangimshaya noma esewile yabona inhliziyo ngibuza indlela leyo ubani so kwaba ukuthi nje ikhanda lalo mfana liyagqaba futhi bayishintsha abafana leyo into iyinsizwa zathi hayi ulagxabha lo
lavela kanjalo lavela kanjalo ikhanda liyagxaba yagajela lufana kodwa ekwabe iphalishi ngoba ngangingathandi thiwe xapha ikhanda sekugula phela lokho yabona mfowethu sikwele ukuthi ungena endimeni yomculo futhi abantu bathi bakuthandile kakhulu mhlawumbe simemode usakhumbula ungena emculweni iyiphi ingoma mhlawumbe wangena ngayo emculweni nokuthi waqala kanjani emculweni mawuthi khona umuntu okhule ubukela kuyena uthi no nginephupho ngelinye lamalanga ukuthi ngifike esigabeni esikuyona lensizwa ubani okhule ubukela kuyena ungene kanjani endimeni yomculo nokuthi iyiphi ingoma yokuqala ukhumbula ngayo ukuthi ngangena ngayo emculweni and abantu bakwamukela kanjani emva kokuthi ungenile emculweni. Emculweni ke mina ngangena kanje le ngoma ebengiyisho beyiphethwe omunye ubaba lapha ngakithi ekuthiwa umjwaha ephethe leyo ngoma ebe iyawina kakhulu aza isaba amaqembu yavalwa ekuthenini icompete sabese singena emculweni ke sathatha imali esasiyiwina sangena ngayo emculweni mina emculweni ngingene ngiyiqembu elibizwa ngokuthi ikhululeka ngacula ingoma ethi uthenga nano pia kodwa ukudla kukendlini uthenga nano ithi niyambona umuntu ephethe eThekwini kodwa ukudla kukendlini uthenga nano pia kodwa ukudla kukendlini uthenga nano pia wema lezigoso lo ngoma ke loyo ke iyona engafika ngayo kodwa ngangingayelula xapha lapha ngangiyiqembu yazi indlela ivuma ngayo ngathi ingoma engiyaziyo ngathi ingoma ngangiyiqembu uqala ukuthi ngibe ulaxapha yabona ngoma edlalayo iyona impela ngiqale ngayo ukucula ngizibize ngolaxapha sengingaselona iqembu inengoma nje ebeyidume kakhulu ethi useThekwini phela lana cabanga kuyabiza phela ukudla sekuzobe ngathi manje ngikhulumela ukudla kanti nguwe ongacabangi kuyabiza phela ukudla waphaka ekuseni emini ntambama kodwa mfowethu wagcwala isindishi. Angeke le ngoma ngiyazi impela mfowethu mhlawumbe ngangila ko 11 years ko 14 years kanje mangakhozi isikhathi lethi kuyabiza impela ukudla aphake ekuseni emini album eyodwa ke nalethi performance album eyodwa lengoma nezo we rooms lapha endlini we rooms the rest agcwalise indishi yabiza ukudla phaka ekuseni emini mfowethu laxapha ngaphambi kokuba singene esigxile engqinamba siyazi ukuthi emculo kaMaskandi unengqinamba mfowethu eningi kakhulu ngaphambi kokuba singene kuzona mhlambe uLaxapha iyiphi imfihlo yakhe siyambona uLaxapha laphana kwi mother of all ehlala ku number 4 noma number 5 mangaphosisi number 5 mfowethu ithini imfihlo kaLaxapha mfowethu eyifikele emculweni engakabi negama elikhulu kangako bakhona abaculi abanamagama amakhulu yana uLaxapha likhulu igama lakhe kodwa kunabantu othi mawuqhamuka noma ikuphi ihlezi kukhulunywa ngabo kodwa uLaxapha ukwazi ukuthi ehamba ahlala ku number 5 ku mother of all wahlula abaculi abaningi abanamagama amakhulu mhlambe ithini imfihlo yakho mfowethu njengolaxapha ukusebenza kwakho mhlambe kulele kuphi no ukuthi mina ngazi into abayithandayo abantu mina abantu ngiyazi ukuthi bathandani mina uma ngabe ukuqaphele uLaxapha noma inini mekhipha akayishiya ingoma ekhuluma ngekamela since aduma ngengoma ethi ngengohlwe mina ubusuku bayizolo uke wangithatha wangibeza phezulu uke wangiphendula uke wangibhekisa lena dad so ngabona lapho okay abantu kumina bathanda lento ngahlala kuyona unomphelo kuze kuzobe manje njalo mengikhipha ingoma yekamelo ayisali yabona nje mina nginengoma ethi performance inengoma ethi have imnandi inkomo inengoma ethi ikhofonoz la ngifishanishe khona ubahophe nginengoma ethi angenelanga dali engiyikhiphe manje nje ngoJanuary ngisigangela nje base beyayithanda abantu. So imfihlo yami lapho nje ukuthi ngazi ukuthi abantu bathandani futhi mina uma ngabe ngibhala ingoma ngibuka ukuthi lento engizobhala ngayo izoloku iqhubekile ninokwenzeka lokho kwenza ukuthi ingoma yami ingaphuki. Asike isikhathi lo uyozwa khona kuthiwa abantu abasaya ekamelweni asikho ngiyoze ngifa mangibhala ingoma ngibhala ngomyalezo owenzekayo oqhubeka nokwenzeka oyokwenzeka kuze kuba uJesu
Imanga bami ngicela ungikhumbuze la embuzo nebengibuze nokuthi ku Mother of All wahlala number 5 mhlambe ulagqaba lapho yipi imfihla asebenze ngayo because ulagqaba uyaziwa kodwa hayi ngale ndlela le yokuthi bekufanele ahlale ku number 5 mhlambe yipi imfihlo buyivotela nkabe yami noma kwenzeke kanjani iloko engikufunayo no angiyivoteli angithi mina nginele ngoba abantu abaningi bayazi performance kodwa ulagqaba bamazi Akusindisha iligozo phela leli. Mina ngaba nenhlanhla ukuthi mangifika emculweni ngithi mangicreate indaba yabalandeli abagqoka mina ebese bebabaningi. Yabona? Into engiyenzile mina ngizingenele mina mathupha egroupini yabalandeli bami. Yabo? Yeah. Abalandeli bami njalo ngolwesithathu bebefaka 100. Njengoba egroupini bengaphezulu kwa 3000 bona bebefaka 100 bathe kuthengwa ama airtime kunikwa induna kuvoto yilonto benze ngolesithathu bebengazivoteli bona kodwa bebethenga ama airtime zonke lezi ezinye insuku bebezivotela bona emafonini abo yilonto nje into ebeyenzeka Nkosi yami futhi wrong ngokuthi ningibuza imfihlo yami no ulagqaba phela angithi njengoba uyisebenzisile leyo strategy kulonyaka wahlala ku number 5 ngiyacabanga ukuthi ngonyaka ozayo uzoshintsha ukuze uhlale ku number 1 phela ngabe usabuya kanjalo ngonyaka ozayo ngithi ngoba uyafuna ukuhlala ku number 1 ya kunjalo kabe yami strategy sesidlulile kusona siveze labanye wena uzame esinye esisho sokwazi sibeke ku number 1 Mfowethu ake siphinde sibhekele namfowethu siyazi ukuthi emculweni kaMaskandi mfowethu ziningi izinkinga ezikhona kunezihibe lapha nalapha nabahleli bomcimbi nabo kunendlela futhi abasebenza ngayo eyehlukile kwesinye isikhathi ithatha abathile ishiya abathile abanye beke bakhala ngokuthi sekubhekwa kakhulu labo bantu uyibona vele abahlezi besematheni abantu asikhulume ngolagxapha nje uqobo lwakhe mhlawumbe siphinde sibhekene nasendemeni yomculo kaMaskandi iziphi ezingcinamba oseke wabhekana nazo njengolagxapha emculweni kaMaskandi noma osabhekana nazo manje ikuphi futhi ungafisa ukuthi ulekeleleke ngako ukuze leli agama likalagxapha esilaziyo lihlezi likuleyanto mfowethu engaphezulu ekhekheni no into engingayisho nje ukuthi mina into yabo nje manje emculweni sekungcono manje ngoba manje into esenzeka ukubhala ingoma nje ibe mnandi kukhona lento ekuthiwa TikTok yabona lento TikTok inkulu kakhulu indima eyithathayo ngoba ingoma mabeyithandile laba abantu abalapha ku TikTok abanayo into ethi le iculo usibanibani ngoba mkhulu kakhulu mebimnandi nje bayiphusha ize ifike le kufanele ifike khona lokho okwenza ukuthi abahleli bemcimbi bahambe bekufuna uyabona so njengamanje mina noma ngingaqasheki kakhulu phela ukubabazisayo kodwa nje ngale ngoma lezi nje ezike ebantwini impela nje hayi sengiyaqashwa nje yabona inkinga ake ngibhekane nazo ayiphela zikhona ngoba awuvele uqasheke nje bongavela uqasheke nje lento kaTikTok ifika manje besinengoma zethu nje ezinzima kodwa ngoba buka nje ngoma ethi performance nomini indala kodwa uyabona nje manje ngathi khishwe izolo indlela ebhizi ngayo awungene stage nalapha ku TikTok ngiyayibona nje yabona nje iperformance yami lapha la lekade siphela khona la manje sa trend lapha TikTok performance so inkinga engihlangabezane nazo ke Nkosi yami abaphathi ngiluzile kubathola abantu abanjenge manager kanje ngiluzile ukubathola kakhulu lokho kwenza ukuthi kube ngathi ulagxapha into engekho emculweni noma ekhona uyabona so asengcono manje sebekhona abantu abangisizayo angeke ngize ngibamemeze kodwa sebekhona abantu engisebenza nabo emculweni kaMaskandi noma abantu abangiphethe abantu esibambisene nabo ngalomculo wami uyabona inkinga engihlangabezane nazo abaphathi nje ngiluzile ukubathola Nkabe yami angifuni ukuthi kuze kuphela isikhathi ngawubuza ngalombuzo lo sike sabona eminyakeni ngicathe emibili eyedlule engathi kube kwaba khona ukungashayisani phasi kwakho kwangingaboni ngasolinye phasi kwakho nobahu
wazi wabuya wakhipha iperformance part 2 mangikhumbula kwi-performance part 2 ebongweni lapho uthi ingoma uzokhombisa abantu ukuthi ingoma kahle kahle eyakho uyakwazi ukuyicula ngisho uwedwa mhlambe mangathi nje ukuthinta kancane lapho nje mhlambe 1 minute utshela abalaleli ukuthi kahle kahle kakwenzakala noma kakuyi-content kwase ngibona manje futhi niyayishaya ingoma nihlangane ndawo mhlambe kakuyi-content noma mhlambe iy'nsizwa zahlala phansi zadodisana njengomalume nomshana kwenzakalani kakade kwenze nje ngosekuqaleni hayi kwenzeka sangaboni ngasolini kwenzeka ngempela ya ungaboni kwethu kwengasolinye kwaba into enjeni mina ngifice ubahuphe la endimeni benothwasa lekhansela ya bezwana yeah bafike bangithanda bobabili nami ngabakhonza bobabili yes bathe bese bengasaboni ngasolinye bona ya kwaba khona into ethi shuthi mina sekufanele ngithathe iside one neutral angilithathi iside mina singekho isizathu sokuthi lo mangithi ngimfuna ngobani ngoba ayikho into engiyibanga nayo lo mangithi angimfuni ngobani ngoba ayikho into engiyibanga ngaba neutral nje kanje ya kwaba ukuthi ke ukhona lo owakithi phela bawubhekene nowakithi ya kunjalo uzalwa yimini ngokuzalana uzalwa yimini ya kwaba khona into ethi lo wakithi yena akayiboni i-right lento yokuthi ngingalithathi iside lakhe yayizwa loo nto bathi mina no vele la ngebufe umuntu vele la anini into nikhuluma nje sizophinde ngibuyisane futhi njengeyinto ngicabana njengabafazi vele yini engizothi ngiyela ngakubona ngoba vele ngicabana njengabafazi anini uyabo ngahlala nje kwaba into enjalo nje yabo nanokuthi ke phela ingoba lento yami nobahope yasuke kwaba ukuthi sixabene ngoba naku siyacula sidumile vele nje izingane zandawonye bayilamana nje kunjalo ezinye nje kade zazigobhana kuphela ukuthi akwaziyo ukuthi zakho kuba mnandi egcekeni ngomsindo weyingane mayixabana so kwaba ukwebhana nje onjalo sabuye saba right ke sayikhuluma lento ukuthi ayidlule lento ngoba iyasiphazamisa emsebenzini wethu ngoba sesi right man mfowethu impi yamadoda mfowethu iyakhulunywa ukuhlula amadoda into ebikwayo njengoba nakwazi ukuthi nihlalisane njengamadoda neyilungise lenkinga mhlawumbe sesizophetha nje mfowethu ake sibheke ukuthi ikuphi esingakulindela noma abalandeli bomculo kaMaskandi nabalandeli bomculo kaLaxaba abangakulindela kuMaxaba kusukela manje kuLaxaba kusukela manje kuya phambili okwamanje abantu abaqhubeke balalele ingoma isingle track yami ethi angenelanga ngiyababona impela nje bayayizwa kuwona lo nyaka lo ngizokhipha mina akazi ke noma ngizokhipha i-album noma i-EP kodwa ngizokhipha ukusala i-content mhlasimbe mfowethu sesizophetha ngoba yipi ngoma mhlasimbe ongafisa ukuthi sidlale la yakhe kuLaxaba esophuma ngayo sesiphuma singakaphumi ke nje ake siphinde sibheke la mne wethu emculweni wakho ukuthi yipi into esebenzela kakhulu uLaxaba endimeni yomculo kaMaskandi iliphi iciko noma amaciko ongafisa ukuthi usebenzisane nawo ngoba kukhona abantu vele ukuthi hayi ngoba mhlasimbe ba role model but ubuka iqhaza abalibambile endimeni yomculo ukuthi mongasebenzisana nabo kukhona lapho ungaya khona ngenhlanhla abaculi sebecula ngempela ngokuzimisela bonke futhi yabo baningi ngempela uyabona kodwa ke khona lo mfana ethi ulimit uyambona umfana mfonala kukhona lo bhoti ongaculi kodwa officially shwayo lekuthiwa ushende wasehlala Nkosi ngiyafisa ukuthi lo bhoti agcine eculile nje kweyami ngelinye lamalanga agcine eculile ngoba le into ayiculayo kahle kahle yangala ngala kwela babelanya ilento lekuthiwa ini isigenyane yebo isigenyane ngizimpela ushushana into yangala yangala ngakithi le nto ukufuna ukuthi ngiyafisa nje ukuthi afike ayifake ngomeni yami noma eyodwa le into yakhe i-right ngiyayithanda nami ngoba yangakithi mfowethu hayi asibonge khona isike simbona ngempela mfowethu ukuthi imisebenzi eminingi la ibambe khona iqhaza mfowethu iyaye ikhuphuke kakhulu hayi ukuthi iyakwazi ukudayisa noma le ndlela angena ngayo nje ubusho ukuthi uyayithanda nabalandeli bomculo vele futhi bayayithanda Sikhathi manje sikhuluma khona nathi mzuzu ngempela ke ishumi ngamashumi 20 libombene ihora leshumi ekuseni sele ke imzuzu ngamashumi 4 kushaya ngempela ke ihora leshumi nambili khona la ohlelweni lakho sithanda kakhulu ushuni wengoma kwi-MUC Radio sikuyona ke ingozi sike sibalanda fresh asipholise maseko kwela mabhenyanyawo pemadoda phansi lapho suka khona sikulandelela ke yebukhoma ubaxa uLaxaba eseyinkundleni
zasemsakazweni eMUT Radio. La sikhona ke sikhona bukhoma ku511 Griffith Mxenge Street eMangosuthu Highway abanye babiza kanjalo ke sisemsakazweni ngaphakathi esikhungweni semfundo ephakeme. Mawungena nje iqhi esangweni uphumela kithi la sekhona futhi emncane mfowethu isikhathi mase sekanje sasikhomba ukuthi sigoqe nayo insizwa mfowethu mhlambe amazwi ongafisa ukwadlulisa kubahleli bemicimbi nakubalaleli bomsakazo eMT Radio kakhulukazi kubafundi bakhona le Mangosuthu ekuyibona babambe iqhaza kakhulu ekuphusheni umculo kaMaskandi kakhulukazi kokalagxapha lapha ku TikTok ku Facebook mhlambe nje amazwi okuyibongela njalo njalo kusushiya nama numbers ayike ukuthi mabefuna ukuqasha bangakuthola kanjani ngoba phela njengoba ula endlini zomsakazo uzozidayisa kubaphathi benyuvesi mfowethu enkulu kakhulu ekuyiyona futhi ebuyihlele nemicimbi khona la ngaphakathi eMangosuthu mhlambe ngelinye lamalanga ungezwa ukukhala ucingo kuthiwa no siyamfuna ubhuti performance azoperforma live performance yakhe siyibone mhlawumbe amazwi okuyibongela nkabi yami hayi ngizocela ukubonga nje kuyona yonke into ethi bhinqa noma kubathandi bomculo kaMaskandi ngiyabonga kakhulu ngiphinde ngibonge nanginina abasakazi ngoba phela ngila ngikhona nje yini yabona futhi ningayeki ukudlala ulagxapha la ulagxapha mdlaleni ezigxapha ebese ngicela ke ukuthi kubahleli bemicimbi noma inini mebenza imicimbi bengakhohlwa igama lekalagxapha yabona ngempela ke ngeke sikufihle ukuthi abafundi ibona impela abakwazi ukuphusha umculo njengamanje abantu nje futhi besifazane ibona abanamandla kakhulu ekuphusheni umculo kakhulukazi lo wami ngoba phela bayayithanda abantu into engathi ngase ngiyabonga kakhulu bangaphela amandla ukuphusha ulagxapha abantu abahleli bemicimbi bengiqashe njengoba benza abanye laba angakaze bengiqashe nabo bangiqashe nayi inamba engitholakala kuyona Sebiza 073 796 4026 asiphinde ukugcina 073 796 4026 thola gaba lapho umcimbi ozoba khona la nenze sure ukuthi ngiba khona ayikhale mfowethu ku TikTok ku Facebook abafisa ukumlandela ulagxapha bambona kanjani bamthola kanjani nakhona lagxapha Radebe SA Radebe uhadebo no R ngenhlanhla ke futhi mina vele ulagxapha emculweni mebethela lagxapha nje kuzovela vela wena akekho umuntu ongavela ulagxapha nje mfowethu nizola ngempela ke uyena ngempela ulagxapha siphinde simlekelele kakhulu sodlale umculo eindaweni ezifanele ngaso sonke isikhathi bese siyawukhuza umhlola lo wokushare ingoma zamaciko noma ngabe imaphi ngo WhatsApp bakwethu phansi ngalowo mhlola bakwethu awubalekeleli abaculi ndikhishwe imali eshisa kakhulu mangiwe studio sidlala umculo eindaweni ezifanele siyazazi ke indawo ezifanele ukuzona ngempela ke zokudlala umculo sikhibe sengomeni maze sibuya lapho nakuyena mnawethu sikhumbuza ikhona ingozi ke sakha isizwe msazweni wakho iMUT Radio sawubona ekseni masonda ngena